Siyakhuleka ke ngani kwethu kwelika Mthaniya kwelika Phungana Mageba enhla nasenzansi empumalanga nasentshonalanga eningizimu nemaphakathi singaphakathi ke la siyindalo Media TV lo umkhulu Gwabini ngani kwethu ngike ngathembisa ke ukuthi ngizoke ngenza upart 3 i-title sisakuleyo lokhunjana ya The Chosen One ukuthi kahle hle what does it mean to be the chosen one kwifamily osukuzalelwe kuyo and also what it entails because it goes beyond just i-title masithi nje hayi ukhethiwe lo hayi umbethwe hayi wasekhaya uyabona okanye umthandazi kungaphezulu kwaleyo title kepha uphatha wonke ama experiences alabo bantu akade bephathiswe leso sipho leso nawe osiphethe. So ngenza kwethu mangabe ungaka-like ungaka-subscribe ngicela nenze njalo njengamanje usubscribe ulike and drop a comment nje us-engage siyindalo media la ngenza kwethu njengoba ngike ngasho ukuthi this is part 3 what The Chosen One. Part 1 ngike ngakhuluma nje I was very general ngokuthi kusho ukuthini ukuba uchosen one but bengifocuse kakhulu kuma individual experiences izinto umuntu azi experience mhlambe on a daily basis as a chosen one, as umuntu ombethwe imoya, as umuntu okhethiwe waphathiswa ikhwama waphathiswa izinto ezithize abokhokho bakhe okhokho basemandulo okhokho bokhokho. Part 2 ngike ngathi ukuthi ngayistretcha further ngase ngithi mina ngaphezulu kwalama experiences esikhuluma ngawo a daily lama peaks and valleys eimpilo zabantu abawo chosen one ukuthi namhlanje umnandi uright uyasebenza unemali kusasa usehluphekile useyigweletini and the following year awusazi kwenzakalani kwesinye isikhathi omunye ungaze uhlangana naye ngathi ubalekela umqondo kanti le moya le iyamhlukumeza ngakupart 2 ke bengiveza lokho ukuthi indaba impilo yomuntu chosen one umuntu okhethiwe emndenini ibe nama peaks and valleys aqhamungaphi lo ma peaks and valleys ngikuvezile ukuthi lento bangama peaks and valleys nempilo esheshayo yomuntu ombethwe imoya izinto eziningi ushesha benazo kanti izinto eziningi futhi ushesha phucwe zona ushesha ziluze ngize ngenza imzekeliso ku part 2 ngathi mina kukhona izinto okufanele uyiqaphele empilweni impilo yakho mayizosheshe ilunge ogada kukhona izinto esukuyiphathisiwe and njengoba kushesha kulunga nje usazophucwa lezo zinto njengoba nje udumile ngakini ngokuthi ushintsha imoto okanye usuya driver early empilweni okanye usheshe wathola umsebenzi wena okanye usheshe wagana washada noma washadelwa usheshe wambesa usheshe waba nomuzi isikhathi esiningi labo bantu abantu abasuka impela kukhona izinto abayiphethe empilweni lokho kujabula kwabo kwangaleso sikhathi kwa early iminyaka yabubona ukuthi cha lo muntu kona iminyaka yakhe izinto zakhe zisheshile isikhathi esiningi labo bantu baye baphucwe lezo zinto uma sesebezoqala lesi sigaba ke isigaba sokwamkela nesigaba sokuqala basebenzele labantu ababambethe labantu ababalokhunjile ababambethe nezipho ezithize. So ukuqaphela lokho mayisheshe into zenzeka kuwena okwazi ukuthi chances are you are the chosen one and nje buyi-chosen one basaziveza kuwena ukuthi sikhona amandla ethu mangaka ahamba afike la ebese ke obviously sonke kuyasifikela lokho ukubhayiza simpampe ebese siphinde siyaphucwa futhi yonke leyo nto uphucwa i-job title uphucwa imoto uphucwa imali uphucwa isithunzi uphucwe i-title igama okade usuzakhele lona emndenini emphakathini nakubukuphi uphucwe nje bakustriphe nje off zonke lezo zinto usale uze unqunu kodwa phela not unqunu like literally kodwa metaphorically unqunu ngokwesilinganiso unqunu empilweni ungenalutho
uphinde uzuphucwe ngisho i-ability to accumulate and attract i-wealth nama-opportunities. Yonke into osuke usuyithinta kuleso stage isuke ingasasebenzi, ingasenzeki nje at all. Usuhlulwa ngisho ukuzakhela 1000 nje. Ngisho kuyizipho nazo. Usuhluleka ngisho ukuhlanganisa 500 rand. Usuke ususesigabeni esi-right kakhulu-ke lapho. So ukuthi i-initiation yakho noma ukuthwasiswa kwakho noma ukwenza kwakho abantu abadala ube aware ukuthi wena ukubani isuke isiqalile iprocess lapho. Kusuke sekuzobuya futhi lokho kukulahlele sekusuke sekuzohamba isikhathi kuphinde kubuyiswe futhi lokho ke kwakulahlekela ngaphambilini kujwayele ukubuya sekuphindaphindekile ke kaningi kona kuye kuba iprocess efrustrateanayo uma ngabe usakwiveli cause ubusujwayela ipeak ukuthi hayi izinto mina zenzeka, hayi ngiyasebenza, mina nginemoto, mina ngishadelwe, hayi nginomuzi, hayi ngine-flat, hayi imali nje ngiyayiphatha obese uyawa. So mawusawile kubuke ngathi kube iminyaka eminingi kakhulu zikufele kanti kahle hle kusuke ngeyona iminyaka eminingi kakhulu. Into eyenza kube khona lowo mehluko ingoba uma ngabe sijabule isikhathi siyashesha, kodwa uma ngabe zikunetha empilweni usuku nosuku kube ngathi inyanga, usuku ngathi luyinyanga lolodwa ngobani uyashizila. Uma ngase nje ngisebenzisa i-terminology ilokhunjani, i-term ejwayele ukusetshenziswa intsha manje, ukushizila. Uma ushizila isikhathi kube ngathi ushizila isikhathi eside, ngisho ungashizila u5 years kube ngathi wena usushizile u20 years. Ngisho isiqu sakho mangabe bekubona abantu izinto usashizila bakubone ngathi usugugile usumdala, kanti cha, abantu abadala bayakusebenza, bayakushape ube lento le abafuna ukuthi enene ube yiyona. So uPart 3 ke lo niyabona ukuthi ngiyayindlalela before singene kuPart 3. uPart 3 ke sengifuna ukukhuluma manje nganza kwethu ngijule kakhulu, nilalelisiseke le. Don't forget to like, subscribe and comment kule video. Uphinde uyishare futhi le video nama colleagues nabathandiwe bakho nezihlobo. Sikhulisana ngoba le channel eyokukhulisana ngokwakamoya. Ngiphinde ngikwenze futhi ube aware ukuthi lezi zinto oyitshela ukuthi zikutinyela wedwa awedwa, baningi abantu who are experiencing the same or similar situations empilweni zabo njengamanje. So awedwa. So le channel eyokuthi sakhe leyo community yokuthi asisodwa, kodwa ake sisebenzise leli thuba ngoba ilona thuba lokugcina esinalo leli lokuthi sikhule ngokamoya, sikhule ngobuhlakani, sikhule ngezenzo, sikhule ngokucabanga, sikhule ngokukhuluma, sikhule sibe yilento le esadalelwa ukuthi sizoba yiyo emndenini yethu nasemphakathini esisuke sitshalwe kuona, ngoba emndenini sitshaliwe, emphakathini sitshaliwe, kuningi okulindeleke kuthina nganza kwethu. So Part 3 wethu ke sengizokhuluma manje ngezinto ngesimo sami ngumkhulu Gwabini. Kunezinto engizothi mangabe ngingena kuzona, kunabantu engizohlangana nabo empilweni, kungaba abangani, ihlobo, abathandiweyo engizothi mangabe ngihlangana nabo empilweni, kube ukuthi mina ngamandla engimbathiswe wona ngizolekelela labo bantu ukuthi ngibenze babe yiversion engcono empilweni zabo. uPart 3 ngizokhuluma ngezinto ezixhomekeke ezenzeka by virtue yokuthi sibe kuleso space thina abantu abasuke bembethwe thina o chosen one. Nayi ke sengiyaqala ake siqale la. Ngike ngakhuluma ngokuthi izinto zo chosen one zenzeka masishane, zibaphinde baphucwe ebese bayagroundwa ngoba vele uma ngase basiyekela abantu abadala siphakame masishane, impilo yethu isuke izoba mfishane. Futhi mawube nebhadi, impilo yomuntu mayisheshe yahleleka kakhulu, i-universe baphinde futhi bakulande masishane abakini abadala. Isikhathi esiningi ke kwenzeke kanjalo. So ojabule makufika izinto zakho iphakame zibuye idrop, ngesikhathi zidropha
ngokwami ngokwe-experience yami nempilo yakhe isuke yandiswa lapho ngoba vele singo-chosen one simbethe. So into zethu ziphakama masishane mayiphakama ziwe masishane futhi overnight. Umuntu nje ombethwe yidalwa uma ngabe uwa overnight akuthathi iminyaka akuthathi 6 months ukwathi nje angqongqoze emsebenzinithi hayi ngeke sivalile ikhampani iwile kuba ukuphela kwakhe. Okanye athi uyavuka ekseni abone into i-advertisement ebese ethatha wonke ama-savings anawo ayo investor kulento, kanti lento mhlawumbe i-scam okanye lento ayidalele ukuthi ngeke ize improfithe ngalutho. Imphelele leyo mali liwe business akolapse naye angithi ingobani sokufuna ukusetshenzwa ngaye-ke lapho-ke. So la uzohlangana nomuntu-ke o-chosen one nangomkhulu Gwabini uyakhula right sengikhulile sengenza izinto zenzeke. Kuzoba khona abantu ozothi mangabe uthandana nabo ujola nabo kube ngaphezulu kokuthi nje niyajola nabo kahle hle kusuke kwabantu idalo zakuboka loyo muntu ojola naye eyisuke zikucele eyidalweni zakini wena mkhulu Gwabini ukuthi akakasondele la mkhulu Gwabini ngoba umoya wakhe iziphiwo ayiphethe ubuhlakana nabo buzoqeda ukhondo loluthize emndenini wethu, emndenini wakuboka leyo ntombazane engisuke ngithandana nayo ngaleso sikhathi. Ngicela ukuyiphinda le. Uma ngabe u-chosen one awugcini ngokubhekelela izinto zasemndenini wakho, zasemphakathini wakho, kepha kuye kube khona ama-agreements, ama-arrangements enziwayo kwa-spiritual realm. Lawo ma-agreements uthola ukuthi a-involve ama-families athize. Kuba ukuthi mina ngiyitshela ukuthi nje ngibona umuntu omuhle ngamshela sathandana. Kanti bese sekukhona i-agreement eyenziwe ukuthi ngosuku oluthize ngesikhathi esithize kuyomele labantu bobabili babe kwi-space esisodwa. Uma beba kwi-space esisodwa kuyomele bachazane. Uma bechazana komele kungabikho i-struggle noma siba khona-ke i-struggle phela abantu babeshelana. Kodwa ekugcineni kosuku kufanele bathandane and ukuthandana kwabo once kwahoshelana imimoya yabo labo bantu sizohileka thina bakuboka ntombazane esesingasekho. Sithi mangabe sihileka kukwazi ukuqedeka noma ukurabheka kokhondolo oluthize oseluqedile umndeni wakuboka leyo ntombazane ngisuke mina mkhulu Gwabini ngithandana nayo. Kuyaba uvice versa. Nami le ntombazane engisuke ngithandana nayo ngaleso sikhathi kusuke kukhona izinto ngokushare by virtue of sharing imimoya naleyo ntombazane. Manithandana umuntu nisuke nishare nidonselana ngokomoya. Angithi sisho njalo ukuthi hey le two abantu babethandana bayadonselana ngokomoya bayathandana ngithi. So thina siyisho leyo nto loosely but actually ijulile. Masithi bayadonselana ngokomoya abeve bezwana kusuke kushiwo abeve bethandana. Kusuke kushiwo ukuthi naka spiritually kunjalo imimoya yeni iyalaphana iyakhulisana iya fine tunana ekuthenini nibe ama-version best nobabili nalo muntu enisuke nithandana ngaleso sikhathi. Olunye uthando kuyaba uthando temporary uthi bebefuna ukuzothatha leyo nto ethize kuwena ngaleso sikhathi bese emva kwaloko beba right buphele futhi ubudlelwane impilo iqhubeke phambili. Kwesinye isikhathi kuba ukuthi bangena in a more longitudinal arrangement. Uthola ukuthi there is this long agreement contracts amathonga asengene kuyona ngale ebese ke ubona abantu bethandana isikhathi eside uzuthi wena le genge baqala ukuthandana sise primary kuze kwazi sasaye tertiary saqede tertiary safuna imisebenzi kwasithatha isikhathi lokho sathola imisebenzi sasebenza saba nezindlu saba namakhaya saba namafle still masahlangana nabe emadolobheni noma lesiyothenga khona endaweni lekuhlangana khona abantu usayibona le couple uzukhumbula ukuthi hayibo ngangifunda nabo laba baqala ukuthandana sisasesikoleni. So ama contracts awafani ngaleso sizathu
kanti nabo laba basuke bethandana isikhathi eside at some point, ngisho abashadile at some point kuyaba khona umuntu oseceleni uthola ukuthi indoda isinani inekhwapha. Kwesinye isikhathi akulona lonke ikhwapha it's a derogatory term esike siyisebenzise out of frustration and anger, but in actual fact lelo khwapha lisuke kukhona i-agreement eyenzakele. I-nature yaleyo agreement isuke ithini na? Kukhona izinto okufanele uphinde uyincele kulelo khwapha ukuze uthi mawubuya nazo kwi-relationship mhlampe ziyiphakamise le relationship, okanye kube khona izinto ezoyincela kuyikhwapha uthi mawubuya nazo ebese uyazibona kule relationship okuyona ukuthi hayi, yes, we have been in this relationship for a very long time, but this is not working actually. Nangu umuntu. So leyo nto ngenza kwethu ijule kakhulu. Uma uzoyithatha nje at face value ungasho ukuthi hayi uMkhulugwabini upromote mhlawumbe i-promiscuity or no. Angikhulumi ngabantu mina, angikhulumi ngokulalana kwabantu nokulala nabantu abahlukahlukene. Ngikhuluma ngokuthandana ngokweqiniso. Nithandane, nifilane, nizwane nomunye umuntu ekubeni mhlawumbe wena usemshadweni noma mhlawumbe okuyi long term relationship. So lezo zinto ezinjalo zinesizathu, kusuke kuvunyiwe, kusuke kune-agreement eyenziwe ka-spiritual kwase sekuthiwa hayi ake simhlanganise ngesikhathi esithize, ake sihlanganise uMkhulugwabini nalo sisi, ukuze lo sisi amenze uMkhulugwabini abe aware ukuthi hayi le relationship akuyona mhlawumbe akenzi kahle yena uMkhulugwabini, okanye upartner wakhe akenzi kahle, ebese kodwa uvulwa amehlo yilo oseceleni. Thina-ke abantu basemhlabeni nge-frustration ne-anger sithi hayi uyajola wenza ukuthi nokuthi, kanti kukhona i-healing eza nayo, okanye kukhona i-awareness asuke ezoyiletha ethunyelwe futhi amathonga kini ukuthi abahlangane labantu ukuze uMkhulugwabini aphaphame abone ukuthi hayi la akuhambi kahle. Kwesinye isikhathi futhi uMkhulugwabini athandane nomunye nekhwapha ebe ekwi-long term relationship, kodwa kuba ukuthi na kufuna ukuvezela uMkhulugwabini ukuthi la ekhona u-right kakhulu kunalento entsha azama ukuthi ayiqale. So ngenza kwethu impilo ijule kakhulu especially for the chosen one, ijule kakhulu ngeleli simanga. So now kuzoba khona izimo ezinjalo zokuthi wena as uchosen one, as uGwabini uchosen one wakoManzini, kuzoba khona imindeni eyahlukahlukene ekuphileni kwami ezodinga i-healing yami, ezodinga umoya wami, kodwa ngoba ngeke ngikwazi ukuthi ngisuke nje ngiyemndenini engingawazi ngifike nje ngihlale khona ngibapha umoya wami nezipho zami zakamoya, kuzothunyelwa intombazane kuloyo muzi, sizoqondaniswa nentombazane ebese kwenzeka lento ekuthiwa yini, singena kwi-relationship. Ngokungena kwi-relationship kujabula amathonga kubuka leya ntombazane, kujabula amathonga kithi, ebese kuyaqhubeka le agreement, le arrangement abanawo amathonga ethu ngathi njengoba sila. So uma ngabe uyi-chosen one uyazibona ukuthi you are a full cup, you are not a half cup, you are a full cup, you are not a half full, you are a full cup. So njengoba uyi-full cup kukhona abantu okwazi ukubathelela ubachathazele iphiwo namandla. Uma ngabe sikhuluma ngesiphiwo namandla, asikhulumi mhlawumbe ngokuthi ngikhiphe into ephaketheni ngithi ebese impilo yakhe iba ngcono. Kukhona umuntu osondele eduze kwakhe izinto zakho zivesane ziqhakaze. Kukhona umuntu othandana naye izinto zakho zime nje ngci. Kube khona umuntu othi mawuthandana naye izinto zakho yifaseke. Kube khona umuntu othandana naye uxabane nabantu kube isiphithiphithi. Kube khona umuntu othi mawuthandana naye uthandwa abantu igazi lakho ligezeke nje ngokuthandana kwakho naloyo muntu, okuyisigezo obungeke uzusinikeze umlaphi wendabuko. Kepha bese kufanele ukuthi abakini abasemathongeni bakutholela upartner la ohlanzeke ngalendlela ukuthi nizothi mangabe nishare naye ispace, umoya, ebese nawe uyahlambuluka, uyagezeka. Kuphinde kube khona i-arrangement enje. Ngikhuluma lana ngomuntu onjani, abantu abakhethiwe, ochosen, labantu abambethe, abantu abaphathisiwe, laba abanempilo up and down.
Ebese kuba khona isimo esikanje, kuzoba khona isalikwazi esingagcinelwanga iy'mfanelo sasithathwa yikhehla lasekhaya. Kwakhona la iy'mfanelo ey'ngagcinwa mhlawumbe akangangeniswa ngokwesintu emva kokuthi esenze njani sekulokhunjiwe sebebophe ifindo lasofa silahlane nelinye lamakhehla asekhaya. Kwakhona kodwa okushodayo kwesiZulu okuwusiko olubalulekile. Uyazi ukuthi ey'mweni ey'njalo ukuze leso salikwazi sijabule siphelelisele izinto kuyaye kufuneka ukuthi mina ngibenzele labo bantu, ngibadlulise kuleso sigaba abakusona. Kodwa ngoba abantu bakamoya bayakwazi ukubona izinto thina esingayiboni with the naked eye. Omunye ukabona ukuthi lento ngeke uMkhulugwabini akwazi ukuthi ayenze. Kodwa bese sithi lesa salikwazi emakhehleni, hhayi, mupheni umalukazana, mupheni lokhunjana, unkosikazi, umfazi. Ebese kuthi mase nimphile lowo mfazi, nimupha amandla amakhehla okuthi awenze umshado wakhe ugcwaliseleke, umshado wesintu ugcwaliseleke, agcaceleke kahle, zonke iy'mfanelo zigcinwe. Uma-ke kwagcinwa lezo y'mfanelo zakuboka leyo ntombazane, izalikwazi lezo zangale kubo kantombazane le mina ngisuke ngiyithathile, ngayimbesa, ngayilobola, ngayiqeda, konke nje okwesiZulu ngakwenza kwaphelela. Seziphindela kulesi salikwazi sasekhaya esingagcinelwanga imfanelo. Sebefika nezipho kuyena nokujabula bokuthi hawu, waze wasiza undodana wenu wasigcinela iy'mfanelo ngokuphelele. Ake sikunikeze le healing oyidingayo ongazange uze uyithole ngesikhathi wena ulokhunja ushada ungena kogwabini. So into yakaChosen One nganza kwethu ijule kanjalo-ke. Ihambe-ke bekusaya i-example yokuqala le ngiyenzayo nje yokuthi abantu othandana nabo kukancane ukuthi kube i-coincident nje ukuthi nihlangane nomuntu nithandane usually, or noma mhlawumbe sithi nje more often than not, into esuke ivele yayidaliwe ibekiwe ukuthi kuzohamba kuhambe esigabeni uhlangane nabantu abanje, omunye ukahlangane nomuntu bahlukumezane, aliluze yonke into asekaba nayo empilweni ngokuhlangana nje nalowo muntu. Impilo yakhe ihlapha-ke iphele. Nalapho kusuke ufundiswa isifundo obungeke usithole noma ikuphi, obekufanele ukuthi njani usifunde. So yonke into abantu ohlangana nabo, uthandana nabo, kudaliwe ukuthi uhlangane nabo, uthandane nabo. Uma nithandanile kuhambe kwenzeke lokho okwenzakala ngale ndlela kusuke kuzokwenzeka kuleyo relationship. Ebese nganza kwethu kuba khona into ethi uMkhulugwabini nangu-ke umbethwe izinto, wenza izinto zenzeke nemimoya. Ebese ba nohlobo oluthize labantu abazoba yini abangani kuyena. Labo bangani labo nabo kusuke kukhona i-arrangement eyenziwe kwelamathonga. Ama-arrangement enzeka ka-spiritually, awukukhulisa umuntu ngaso sonke isikhathi. Awukukhulisa umuntu, awokuletha i-healing, i-prosperity, ukufundisa umuntu ukuthi abe humble, ukufundisa umuntu ukuthi azinze, abe grounded. Yilezo nje kuphela ilokhunjana izinto eziqhamuke emathongeni uma ngabe besihlanganisa nabanye abantu abasemaceleni ethu, ukuthi sifunde izinto ebesingeke sikwazi ukuzifundisa thina zona, ebengeke sikwazi ukuyifundiswa ama-family members, ebengeke sikwazi ukuyifundiswa mhlampe abazali bethu noma ey'koleni. Kodwa-ke bese kuthunyelwani abangani ukuthi anike nimfundise ukuthi empilweni abantu bayahlonishwa. Ebese bekulethela umngani owena ombuke ngathi udelelekile umngani, kanti the more lo mngani umenzela isikhathi, ungamcwasi, ungamxwayi, umenzele izinto, umnikeza le attention le wena ombonayo ukuthi akayitholi ngisho kubo, the more into zakho kuba khona izinto enjani ey'qaqekayo, ngoba naye njengoba eza wena ubona umuntu oyedwa unenqwaba yakubo, kune-crowd emlandelayo abakubo abakubheke ngodli ukuthi uzomphatha kanjani
njengoba ewumuntu othunyelwe kuwena and mangabe umphathe kahle leyo mngani izinto zakho uzibone zenzenjani zishintsha ziqhakaza ziba zinhle ngelinye ilanga ngoye ngikhulume ngomngani wami engingasho naye ngithi ube umuntu mhlambe ku community umuntu ongathithi uyacwaseka ngesimo mhlambe sokuphila akade enako indlela mhlambe akade eyiyo mhlambe disability uhlobo disability akade enalo lo mngani wami ngathunyelwa yena namanje even today sisabangani in fact kade ngivakashele nje kungekudala la sahlala saxoxa njengenjwayelo ke lo mngani wami ngingasho ngithi udelelekile ngesimo sedisability sanayo but usekhulile ke manje but engivakashela njalo ekhaya ngangisanda ukuphuma e-university lapho I think kwako 2012 2013 nje round about there so ngisawumuntu nje oyifunela amatoho ofuna nama internship yabo leso siphithiphithi maniphuma eseshari lo mngani engivakashela every day ekhuluma kumina izinto ezokuphila ekhuluma izinto ezijulile ngixake ukuthi lo muntu abamgxeka abambukela phansi kanje omakhelwane nasemphakathini sesiphila kona ngaleso sikhathi indaba ne perspective nje yempilo indaba nezinto eziphila kanje ayikhulumayo osontayo umngani wami onomoya ngikutshela ukuthi lo mngani wami loyo ukube ngangingeyena lo gwabini enguye ngangacishe ukuthi naye angijwayelani nabafana abancane hayi angijwayelani nabantu yabo ngingamnikeza isikhathi lo mngani wami ukuqala kwami ngithi ngiyasebenza lo msebenzi ngamnikezwa uyena well kwangena umsebenzi as in like it was more of an internship a very decent internship engayitholelwa uyena lo mngani wami ephila nedisability lo mngani wami akakwazi ukubhala akakwazi ukufunda kodwa wangitholela umsebenzi ojulile ngalendlela yokuthi ngangenza izinto ezilingana exactly nezinto engangiyifunde kuphi evarsity so ngizama ukuya kuphi nalelo khulu nale video nale ngxoxo nale chain of thoughts ngiya ekuthenini impilo ngenza ukuthi ijule kakhulu simbethwe abantu abasimbethe angihambi ngedwa njengoba ngumkhulu gwabini nje kanje wena ungangibona with the naked eye ubonele nje ufanyana onomzimba nomncane nani kodwa angingedwa kuneyihlwele ezingilandelayo abasekhaya abadinga izinto ezithize mhlawumbe ezinye zazo engeke ngikwazi mina ukubanikeza zona kodwa kuzothunyelwa umngani kuthinyelwa umuntu engithandana naye nabo abazoza nani nezihlwele zasemakubo ezinezipho ezidingwa abane healing abanye edingwa yilaba mina abangibethe abayidingayo leyo healing noma abadingayo nini lo hlobo losiza abasuke bedinga ngaleso sikhathi lo mngani wami uyena wangitholela internship yami yokuqala leyo internship kwakuyi organization it was a community based organization kwavula indlela kwi-center yakavula indlela abayazi idindeli kunosasa futhi lapho bayazi abahlala ngako idindeli because I think the place is just directly opposite iHerigwala district hospital ngaphesheya komgaqo kwa idindeli road so ngayenza leyo internship ngani ngoba lo mngani wami oyidelelekile kumina ukuqala kwethu ubungani bethu angizange ngimbuke mina umuntu onjani odelelekile ngamnika isikhathi baze basha abanye omakhelwane bathi hey nixoxani nosibani ngoba impela niyaxoxa nihleke nikwazi ukuhlala ama-hour sibuye singena endlini sibuke mhlawumbe ngathi sibuka ama-movie ngangine laptop ke ngivula i-laptop ajabule sibuka ama-movie kwi-laptop kodwa siyaxoxa izinto ezokuphila lo mngani wami indlela exoxa ngayo ukuphila saqala ukugibela nayo imoto singakabi nayo ngisho ama-license yayibona leyo nto ukuthi izinto zakho nisheshe uyithola usu-right nje saqala ukwenza izinto ey'ningi naye ey'ningi kodwa okuningi kwako sakususa kwaqala olimini sikukhuluma
sikhuluma singenalutho, sikhuluma singenakudla, sikhuluma siphuza ijuice, sikhuluma singenatwa, singenayo isho imali yokugibela ke sifike edolobheni. Sikhuluma lezo zinto, sikhuluma ukuphila okujulile. Wawungathi mawusifica eKoyi, ngangineKoyi ngaleso sikhathi ngoba endlini enkulu ngangineKoyi ngaphandle. Angisho njalo ngangineKoyi ngaphandle. Mawusifica sikhuluma izinto lapha, sasikhuluma izinto ezi-tops ngendlela ongangaze uzoyibona. Wawungeke uze uyi-enjoy leyo conversation. Wawungafika uhleke uthi ayi laba mhlawumbe kukhona uhlobo oluthize lento abayibhemayo. Kulo mzuzu asikaze sibheme, asibhemi. Nami kuze kube namhlanje nami angibhemi naye akabhemi. Kodwa nje wangacisha ukuthi hayi mawukuthi ababhemi shuthi mhlawumbe khona okungekho kahle emakhanda abo. So ngizama ukuveza la nganza kwethu ukuthi as a chosen one kuzoba khona ama-test afika kuwena, kube khona izinto ezidelelekile ezisondela kuwena. Kanti noma zidelelekile zinjalo, wena as a chosen one okwakho ukuhlonipha, ube humble, ube grounded, kungabikho into oyithatha for granted. Angabikho umuntu ombukela phansi nomuntu omeyayo. Ngobani? Uma ngabe umbethe imoya, umbethe abantu abadala, umsebenzi wakho ukudinga u-grounded. Engekho umuntu omjajayo, because once wajudge abantu ngokubabona, ngiyakutshela mina mangabe unesiphiwo sokuprofetha awusophinde ukwazi ukuprofetha mawukuthi ukwazi wena ukujudge umuntu ngokumbuka. Because once wamjudge usu-apply your own cognitive faculties, cognitive abilities, your presumptions ngaloyo muntu, ngaleyo nto osuke uyibona ngaleso sikhathi, usuyi-applya kuyena. Usuyenze njani umoya? Usuyavaleka. Awusakwazi ukuthi mawubona umuntu kanje uthule, ebese kube ngathi kukhona i-TV edlalayo ngalomuntu athi esondela kuwena usuxoxelwa indaba ngaye already, okuyinto eyenzakalayo kokuthina-ke abantu bakamoya. So I think mina ekuhlanganeni kwami naloyo mngani, into enkulu engayifunda ukuthi umuntu awumbukeli phansi, awubajaji abantu. Ngoba lo muntu omjajayo from a distance nje kanje, yilo muntu okuphathela izinto ey'julile zakho, ongeke uze uy'thole esikoleni, ongeke uze uy'thole emndenini, ongeke uze uy'thole ey'ncwadini ey'fundwayo. Angithi ey'ncwadini ey'fundwayo. So izinto ey'njalo-ke nganza kwethu ngiye ngithanda ukuthi ngiy'share. That is why ngiqale le channel nje. Sizokhuluma ngezinto zakamoya, sijule ngokusebenza kwama-marine spirits, i-marine kingdom, the way it operates. Sijule nge-air element, nge-earth element. Sijule kakhulu nge-fire element kuyona le channel. Sijule ngamaphupho, sizindle, sambulelana ulwazi. Kodwa more than anything, ngifisa ukuthi mina nicoshe kule channel, nifunde. Uma ngabe usuke wayibuka ususubscribe-ile kule channel, awube i-version engcono kuwena uqobo lakho kunale version okade uyiyona before you were exposed to Indalo Media, before you were exposed to this content, this type of content by Mkhulu Gwabini. Let us grow, let us love one another. Asike singayixaki ngezinto esibone ngathi azenzeki empilweni yethu kwamanje esiyifunayo. Awukungayixaki ngokuthi yini oshoda ngayo, uzolala udleni kusasa uzodlani. The universe will provide. Abakini will always provide. They may not necessarily provide lokho nokudinga manje exactly ngale ndlela udinga ngayo, but they always provide. They never fail. Abakithi abangasekho ne-universe in general. So ake sithandaneni, sivule amehlo, sivule izingqondo, sifunde kuwona wonke ama-experiences esinawo. Sifunde, masu ekufundeni kwethu sifundise futhi nabanye abaseduze kwethu esihlangana nabo. So nganza kwethu ngicela ukuthi le video ke ngiyigcine ngiyivaleke la. Shuthi sekupart 3 lo, 1 we the chosen one. Bengifuna ukunivezela uhambo lomuntu okhethiwe ukuthi impilo yakhe, isakhiwo sayo sinjani. Ilokhunjana yakhe, i-pattern yempilo yakhe ihamba kanjani. Abantu abaxhumekeke kuyena nama-experiences, earthly experiences, anjani azosondela kuyena. Ufundiswa kanjani umuntu oyi-chosen one. Uphakama kanjani umuntu oyi-chosen one. Uyi-unlocka kanjani inhlanhla yakhe umuntu oyi-chosen one. Ngikwenza upart 2,
part 1, part 2 and part 3 lo esiconclude namhlanje. Ngiyathemba ukuthi nikwazile ukufunda yonke lembuzo ekade ninayo iphendulekile eminye yayo. Uma ngabe ingaphendulekile nayi comment section awukungibuze nje noma yini mkhulu Gwabini ngochosen one ukuthi uma kunjena ke suke sekwenzeke njani. Kodwa ungangibuzi esengikukhulumile mhlambe ku part 1 mhlambe ngakumention ku part 2. Awuzama ukuthi uqale ulandele part 1, part 2, part 3. Ama description aleyo ma video ngizoba ama links akuleyo ma video. I'm going to attach wonke all 3 links ku description section noma ku comment section. I'm going to attach all those links so that you can start from ilokhunjani episode 1, part 1, part 2 and part 3. Nganza kwethu, this is Mkhulu Gwabini. Ngibonga kakhulu. Don't forget to like, subscribe and share.